uyilutha wena. Mina ilutha hayi baba ngeke mhlawumbe ngifanisa nelinye ilutha wakwalibona nje mina nginazaretha mina nazaretha phaqa uyanasi nesihlutha awona nje ilutha mina Wena ngiyakubona nje nangiqona uphaqa bangafani. Bajabhe labo phaqa abanayo imali ngiyakubopha ke manje. hayi baba ungazodlala ngabona ulona nje ihata ngathi udle ukotini kwedini Wena ngihada mina uthi ngiyi-undercover man. oh undercover hayi kodwa phela marazi wangafana nje nawe usho ukuthi awubona lophaqa bayafana Yona ngazokwenza isilima abonayo manje ufuna uveze receipt. awudlala ngami ke manje marazi phela anginalo mina ireceipt nje Sokubophela khona lokho. hawu marazo ngiphara mina nje asikuthi ukuthi uzingibophe nje Uyiphara kanti futhi sokubophela khona lokho ke thina. Angisasho lutho ke manje hayi sengithulile ke Yabonayo manje usenze idlima ungafika ushushu bese awusasho. Yathi sokubophela khona lokho. Razo hayi lokuthi nizongibopha nizongibophela uhamba uyiwanje Asiyadlala. Sahle moyeni man. hawu Razo samoya nje lezandla songaze ngikhiphela isibhamu buka nje nawe ziyantanta semoyeni Asiyadlala. Bopha mina. Marazo ungibophelani ngempela sazi ungibophe nje ungibophelani Sesikhuluma ngacatha wazi sikhuluma ngani wena wazoyenza isilima la. oh hayi noma ngibazi lebo phaqa laba hayi Marazo ngeke hayi angimazi mhlawumbe usho abanye hayi laba angimazi laba mina hayi awubabuki nawe cha ngaze ngigqoke lento mina the oh fucking me hayi Marazo Nazaretha mina ahamba ngeenyama Nazaretha